Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Sanibonani. Kulamaviki adlule nizokhumbula ukuthi uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uye kwathiwa usebenzisa amandla akhe wavimba ukuthi kungaboshwa umunye ubaba oyi-head of prison. Lezo ke kwaba zinsolo ezimenza wavela njengomuntu ocorrupt kodwa okhulumela amaphoyisa wathi yena cha uMkhwanazi bekuzoboshwa umuntu ku-territory yakhe engazi. Uthe sezwile ukuthi uzoboshwa lo baba wayise exhumana nalabantu abazobopha lo baba wahamba waya kubo ngoba kuyilungelo labo futhi labantu ukuthi babophe ngoba nabo bangamaphoyisa. Uma sefika khona wayesethola ukuthi ayi ukuboshwa kwalomuntu unlawful wayesebanqanda ke ngaleso sizathu ukuthi cha anikwazi ukumbopha ngalokhu ngoba unlawful. Bathi futhi ubalekela ukuthi sewamaningi ama-case la abantu khona besuicide ngenxa yokuthi izinto azenziwanga ngendlela. uLieutenant General Mkhwanazi izolo kunevideo engiyibonile la bekhuluma khona echaza ukuthi yonke lento ekhulunywa ngayo isukaphi. Umsuka nje wayo yonke lento eyenza izigcina imveze ngathi umuntu ocorrupt ingoba isukaphi. Kodwa ngaphambi kokuba singene kule video le yabekachaza khona ngoba uzama ukusivezela ukuthi kungani kuze kuvele insolo ezinjengayo. Kodwa nje ngizocaphuna amavideo ambalwa la enconywa khona. Kukhona la uMalema emncoma khona. Emncoma ngenxa yomsebenzi awenzayo. Ngiyacabanga ukuthi uma usubone le video kaMalema waphinde wabona namanye amavideo ambalwa uzothi mayesechaza yena bese sicacela nawe isithombe ukuthi ufanele ukuthi aluyiswe uLieutenant General Mkhwanazi ngoba la eSouth Africa athe ngisho kanje ngingomunye wabantu abangasakholelwe emaphoyiseni ngenxa yokuthi ubugebengu obuningi benzeke ezandleni zamaphoyisa. Angeke ngenze umzekelo. Abantu abathengisa inyawupe noma luphi uhlobo lama drugs lawo bantu bavikelwe ngamaphoyisa. Kunalabantu laba kuthiwa ama-illegal miners ozamazama. Lawo bantu labo kunamaphoyisa akoleka imali daily kulabo bantu. Angifuni nje ukukhuluma ngalezo zinto kodwa sengake ngazibona empilweni yami zenzeka. So ngaleso sizathu abantu abenza ubugebengu banamaphoyisa abasebenzisana nabo. Manje ngomunye wabantu mina enginethemba elincane emaphoyiseni ukuthi ayikho enye indawo umuntu angabalekela kuyo mathi wafuna ukureport ngoba sibabonile amaphoyisa enza ubugebengu phambi kwabantu. Kodwa nansi ivideo engifisa ukudlalela yona. Ngaphambi ngidlala ivideo ngicela usubscribe kule channel, ulike ivideo, ushiye ukubona kwakho wena ku comment section. Ngizwe wena ukuthi uthini kule simo lesesenzekayo. Mawucabanga wena yini into engenzeka ukuze amaphoyisa wakithi abe ngcono ngoba angeke sishutha waholi. Yazi mongabuka emgwaqweni nsuku zonke zikaThixo impilo yabantu iworth 20 rand. Uma ungena driver's license ungadriver as long as uno 20 rand yokunikeza amaphoyisa ungakwazi ukudriver ngendlela othanda ngayo. Kodwa ngifisa ukungena kulezi zinto lezo. Nhlanhla Mkhwanazi. He must be the commissioner of police, that guy, or anyone similar to that guy. I told Becky Tele when we were in that place where the whites were trying to destroy a police station. Senegal, where it was me and Mkhwanazi came, I said to Becky, this is the guy who must be a police commissioner, not these things you are offering to us all the time who are driven by corruption and not to protect the streets and protect the integrity of the uniform. Go and look at Nhlanhla Mkhwanazi. Even his posture. The uniform oyatsena not the makeup. Nhlanhla Mkhwanazi, when you look at him, you see a man in uniform who's disciplined, who's determined to deal with crime in South Africa. UCIC la uyamncoma uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi ukudingeka amaphoyisa njengaye, amaphoyisa angafune corruption kodwa obonayo ukuthi angene emsebenzini wawo, ayawuthanda umsebenzi wawo futhi ayawazi umsebenzi wawo ukuthi uyini. Ilento esho uCIC nami ngiyamsupporta lapho. Asiqhubeke siza ukuthi uthini futhi kwenye indawo. Which I
I must say on record, one of the things that I requested the minister to cease from doing, because the day before coming here, she was on television and telling South Africans that over 800 SNDF members were already deployed. And I warned the minister, you do not go public and tell lie and say these numbers are deployed, because they're not here. Did you say that in those words? Exactly. In that closed meeting. That's only one thing I can say. That Please say it again on record. no, I said, Minister, you can't go to in front of television and communicate things that are not happening on the ground. It's a lie that there are 800 soldiers here. They are not. What was that response? Well, she didn't respond. She kept quiet. This was a telephone discussion between you and the minister. That was a verbal communication, that closed meeting that she said I started telling them about things that had nothing to do with an operation. Cabanga nje uminister wonke khuluma nabamaphepha khuluma nabezindaba ne-TV khuluma ukuthi kunamasosha ayi-800 uthi uMkhwanazi ngimtshelile ukuthi awuyi ku-TV ufike uqamba amanga mangaka amaphoyisa owaziyo angenza kanje ucabanga ke umuntu okwazi ukusho kanje angathandwa mawucabanga nje kodwa ke inkinga enkulu ngumkhwanazi ekhona nje abezindaba banomthelelo omkhulu ithinga imdedele kusho yena ekuthenini umsebenzi wakhe ugcina ubukeka kabi agcine enezitho ba umuntu engathi usebenza ngokwehluka ithinga ikuvezela ukuthi yini eyenziwa abezindaba. 1 out of 10 dies. Is it a lot? We're doing more arrest than shooting. The unfortunate part is that the media perhaps doesn't cover much of the arrest we effect, but they cover more on the shooting in our country. Nansi inkinga enkulu ekhona la abezindaba ukuthi mabeboshiwa abantu abazikhavi lezinto lezo ukuthi obani baboshiwe kuphi kanjani kodwa uma ngathiwa bekunempi kwasekudubuleka abantu hamba phambili ukuthi amaphoyisa kaMkhwanazi adubula abantu yilokho akushoyo kuMkhwanazi ukuthi into eyinkinga kakhulu la abezindaba ngoba ba reporter la kakhulukazi lezinto lezi zokudutshulwa kunalezo zokuboshwa kodwa bona babopha abantu abaningi. Ake singeneke kuyivideo la achaza khona ukuthi yini le embangele ukuthi aze kuthiwa ucorrupt le kuyona yona emsusele zonke lezi inkulumo ezikhona asesingene kuyo. I've been in the organization. I'm sure you'll recall what happened back in 2011. I had the entire state security, the entire crime intelligence deployed on me because we were seen as a threat to the national security, simply because there was a file on our desk about a very senior politician. And as a result, they deployed all the state resources to counter that. And I mean, that's why I was sitting at home for a year, not working. So that was no surprise. South Africans have forgotten that. Yeah. I sit at home without doing anything, simply because I deal with the rogue animals in the organization, which then irritated some politicians. And I'm happy to say today, some of the rogue animals we're dealing with in the police are not in the service anymore. Some of them, senior people, are sitting in prison that we're dealing with back then in 2011. But when we're doing that, we were outcast. We were the bad ones, simply because we touched the wrong people. So we did not surrender then. We're not going to surrender now. So it's either we're on paper, we do it on paper, we find each other in court. You counter with whatever you counter. I'm not going to play in the media thing, so they can write whatever they like. Yeah. I've been there. I've for so many years. I've been bruised. So this doesn't scare me, and I'm not going to waste my breath in dealing with people that are faceless. But for those that are within the system that are doing things wrong, we're going to challenge them legally and deal with them. But if they want to come physical, we'll find each other on the field. That's just about what it is. Useyichazile ke ubaba Mkhwanazi inkinga enkulu ababhekane nayo ukuthi kunamaphoyisa la angama senior kodwa enza izinto ezingekho emthethweni. Manje mawuthinta wona ufuna wazi ukuthi usenkingeni uzuyasho ukuthi ngo2011 kowahlala unyaka wonke wangasebenza icrime intelligence unit yonke ya deploy kuyo ukuthi imbheke ngoba ngoba kwakune file edeskini lakhe elalithinta enye politician kanti li connected uthi futhi kuyamangaza ukuthi bathole ngephoyisa ukuthi hayibo leli phoyisa it's a junior member
kodwa mabethi bayaqala bakhuluma indaba yalo kuvele kusukuma ama-senior member bese uyabona ukuthi kuyasetshenzwa la. Uyamusiza isizathu sakho ukuthi usuyabona futhi ukuthi ufanele ukuzondwa kangaka, ufanele ukuthi kube nenkinga ezingaka ezimlandela. Kunabantu akabaphazamisayo lapha embuthweni wamaphoyisa abadla nezigebengu, abadla ngobugebengu. Ingakho ngithi abantu abanjengo baba uNhlanhla Mkhwanazi, Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi, bayadingeka. Amaphoyisa njengaye njengoba kade esho uCIC Malema ukuthi amaphoyisa njengaye ayadingeka. Amaphoyisa azozidedicate for ibadge, amaphoyisa azoshintsha isimo sibe ngcono. Ilokhu nje bengithi angikulethe emveni kokuba emavikini aphelile kwathiwa ucorrupt, kodwa namhlanje usivezile isizathu. Kodwa nje akubeka kucacela ukuthi cha, abafuna ukumchallenge yena ngeke lokho akakhuluma emaphepheni nakwimedia. Abafuna umchallenge abafaka icala kiwe enkantolo. Uma futhi befuna impi physical akanankinga futhi akudijwana enkundleni, akanankinga nakho konke. Ukuthi akiwe enkantolo noma kudijana enkundleni akanankinga nakho lokho. Siyabadinga abantu abanje sengathi banganda oMkhwanazi, sengathi banganda impela abantu abazokwenza njengo Lieutenant General Mkhwanazi. Lekho nathi njengomphakathi kusiphi ithemba ngoba kubuhlungu kabi ukubona abantu abazigebengu bevikelekile, bevikelwe amaphoyisa. Then wena oyilower abiding citizen ugcine wena usuyivictim. Wena nje impela othi hayi mina ngihamba ngomthetho. Ilokho nje bengithi angikulethe. Ngiyacela ukuza umbono wakho. Ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.